Sanibona bafethu, ngiyathemba ukuthi niyaphila namhlanje. Indaba yethu-ke namhlanje ifundeka kanje. Senzo Sihle uyaphila mfethu. Ngaze ngazifaka enkingeni ngokudlisa usisi wami ushevu ukukhipha isisu ngoba nginomona ukuthi uzolotsholwa mina ngibe ngiyinto ezalele ekhaya. Mfowethu, imina-ke intombi endala ekhaya, lo sisi engikhuluma ngaye uyangelama. Siyezwana naye kakhulu, ayikho into esingayixoxi naye. Mina ngizele izingane ezintathu kubaba abahlukene. Bonke bangishiya abondli, ngisho ukondla, so nje nginesilonda nje enhlizweni yami. Lapho usisi uyangiduduza njalo uma ngisenkingeni, akaze nje angijaje, kodwa uhlezi enami umntakamama. Nami-ke ngaze ngathatha isinqumo sokuthi kumele ngizitholele indoda eshadile ukuze ngingazuba nestress. Nalapho usisi wathi mangizoba happy nje kuphelile ngoba abafana sebedlale ngami kakhulu. Usisi-ke yena ubezijolela into engekho serious ngoba ubesayi-virgin. Avesane athole umuntu omnakekelayo o-right. Kanti lo muntu ubesothandweni olu-serious, inkinga ubejola nomuntu ongazifuni izingane. Kanti lo bhuti ufuna ukuba nengane, uthi uma engaba nomntwana angavesane ashade ngoba yena wayesebenza kahle. Inkinga nje wayengabatholi abantu abazimisele ngokushada. Hhayi, bathandane-ke benosisi-ke. Yena wayengakabi ready ngokulala nabafana ngoba wayibona kumina ukuthi abafana bahlukumezana. Ngamtshela ukuthi usisi u-right lo muntu. Hhayi, baqhubeke-ke bajole. USibare ayikho into angayenzeli usisi wami. Lapho wayenza ngisho izinto mina engingakaze ngizenzelwe. Ukhishelwa ngisho ko-Cape Town lapho usayintombi lo wakithi, and uSibari ubekwazi ngisho ukupha nami imali. Agcine embreak-ke lo mfana usisi wami. Omama bamqhubeke usisi bamise kubuka mfana. Umfana wavuma-ke wathi inkomo uzoyikhokha makuphela inyanga. Hhayi, bajabule-ke omama ngoba mina zange ngiyikhokhelwe inkomo kamama, angazi nokuthi ngabreakwa ubani. Uqale lapho-ke umona. Makuphela inyanga ilethwe inkomo kamama ehamba namagusha awu-4 nembuzi yokugeza umuzi nezingubo-ke zomama. Kube kuhle lapho mina ngenza sengathi ngijabule, inhliziyo ikhala igazi. Lapho-ke uSibare wathi usisi wami uma eke wakhulela uzovesane asheshise izindaba zamalobolo bashade fast ngoba akazazi noma inzalo unayo noma kwenze njani. Abuye angitshele-ke usisi wayejabule umntakama. Lapho mina ngizihlekisa ubala kanti ngidinwe ngiyafa umona. Lo mfana-ke ubelokhu emlanda njalo-ke ngoLwesihlanu udade ngoba basebejahe ukuba nengane. Kuphele 2 months udade wathi akayanga esikhathini, ucela ngemphelezele ayozi-check-a. Ayisambe-ke ngoba iklinikhi yayiseduze, afike athole ukuthi ukhulelwe. Sijabule lapho mina ngihleka enhlini, ngiyabona ukuthi naku ingane izoshada mina ngibe ngizogugela ekhaya. And ngavukwa yinzondo nje engingayazi ukuthi iqhamukaphi. Ngamtshela ukuthi ngizomnakekela-ke, angatatazeli, angayenzi kakhulu imisebenzi yasekhaya, ngizoyenza mina. Ajabule-ke umntakamama. Amsendeleke umuntu wakhe into eshoyo ukuthi ukhulelwe. Ajabule uSibare, kube kuhle. Ngicabange ukuthi ngingenza kanjani kodwa ukuthi iphele lento yabo ngoba ayinginike ukuphumula. Ngeke ingane ijabule kanje mina ngihlukumezekile kwami umjolo. Ngiseshe-ke la efonini amaphilisi okukhipha isisu. Ngizithole-ke inkinga ngizokwenza kanjani ukuthi ngimdlise ngoba wayethandiswa iplain yogurt, ngathi ngizomfakela kuyona. Ngahamba-ke ngayothenga lo shevu, ngamphathela izinto ezimnandi kodwa ngaqala ngayodlula ema-toilet ase-town, ngayivula iyogadi nge-toothpick ukuze ingabonakali ukuthi kuyavulwa. Ngawufaka-ke lo shevu lapho khona unembeza ongikhuzayo kodwa inhliziyo ayivumi. Ngawufaka-ke ngagovuza ngomunwe, vele wawumhlophe lo shevu, ngeke ubonakale. Ngisheshise-ke ngiyogeza izandla, ngihambe ngigoduke. Ngifike-ke ngimnikeze-ke usisi, ajabule-ke. Ngahamba-ke ngalelo langa ngaya kule khehle engangijola nalo ukuze ngingamboni edla lo shevu. Ngithi ngisahlezi-ke nekhehla lami angifonele ebusuku ekhala ethi ulunywa yisisu. Ngimtshele ukuthi ngizobuya ekuseni. Mangifika ekuseni akekho, ngimfonele angitshele ukuthi ingane iphumile, useklinikhi, uhambe nomama. Hhayi, babuye-ke lapho inhliziyo kasisi ibuhlungu and akazi nokuthi uzomtshela kanjani umuntu wakhe. Kodwa wagcina emtshelile, wa-understand-a-ke, wayephoxekile-ke kodwa. And yashintsha-ke nendlela ababethandana ngayo. uSibare wayengasafoni njalo, uyena usisi wayemfonela. Lapho-ke ngaqala ngakhululeka uma ngibona sebengasekho right. Bagcina bezilungisile-ke izinto zabo-ke baba right-ke, bathandane nje kube kuhle. Sivuke-ke isikhwele kumina, kube ngathi usisi ubange nami. Kuhambe-ke isikhashana
kuhambe isikhashana amphinde eduze futhi umfana akhulelwe-ke futhi usisi. Umfana-ke acele ukuthi azohlala naye usisi, anqabe umama, athi umama bekuzoba ngcono ukuba umfana besemcelile. Hhayi, athembiseke umfana, ngibone ukuthi ngeke yenzeke leyo nto. Ngiphinde ngithenge omunye ushevu futhi, ngifuna ukumsheshisa lo mfana angaze athumele abakhongi ekhaya. Wayethandiswa idenaphu-ke lapho. Hhayi, vele ngihlezi naye usisi. Manje angazi ngizomdlisa kanjani ushevu. Kufike uplani wokuthi uma nje eke waya ethoyilethi ngizosale ngiwufake. Sihlale-ke, wagcina ephumile-ke usisi. Ngawufaka-ke, ngayikhushuza, ngayovula enye idenaphu, ngathi ukwengeza kancane ukuze ungazuzwakala lo shevu. Abuye-ke siqhubeke sihlale, aqhubeke aphuze. Lapho wayenomona-ke uma ekhulelwe, encishana ngezinto zakhe ezimnandi. Hhayi, waphuza-ke waqeda. Lapho ngiyatatazela-ke manje uNembeza uyangidla ngoba angazi lento engiyenzayo ukuthi izongisiza ngani. Uthi ebusuku angivuse ekhala ngesisu, uthi siyamluma lana ngezansi. Ngimthathele amaphilisi ezinhlungu kujike kufane. Athi mangimthathele amaphedi kwawami naku ephuma igazi kanti sekuwukuphuma kwengane ena-5 weeks. Wakhala-ke usisi, nami ngiyakhala ngoba yimi owenze lento. Asiwe esibhedlela-ke, kuthiwa udle into engekho right. Wathi yena udla ukudla okujwayelekile, ayikho into e-wrong. Lapho uNembeza usuyangidla-ke manje. Wamfonela-ke uSibaro wamtshela ukuthi iphinde yaphuma futhi ingane. Hhayi, umfana wabantu avuke ngolaka, wathi vele neyokuqala wenza ngamabume. Wathi uyachaza usisi, wavala ifoni umfana. Kwaba ukuhlukana kwabo, wamblokha umfana usisi. Noma ezama ukumfonela ngefoni yami, uthi ezwe ukuthi uyena ayivale ifoni, wayefuna nje ukuzibulala usisi, samkhuza sinomama. Hhayi, bagcina behlukene nje okwangempela. And nami ngike ngizivalele ethoyilethi, ngikhale ngizibuze ukuthi bengenzani. Kunzima nokuthi ngilale ebusuku. Sekuphele 3 years lento yenzeka and izinto zami zimile-ke manje. Kade ngithola umsebenzi, ngiqoshelwa izinto ezingekho. Kumanje next week ngiya kwi-hearing, ngisolakala ngokuthi antshontsha lapho angenzanga lutho and ngiyasola ukuthi ilento engayenza kumntakamama eyenza ukuthi ngibhedele izinto kanje. Kuyafana noma ngingayisho lento ekhaya, ubaba angangibulala ngezandla ngoba naye yamhlukumeza lento. Senze sihle, wenziwa kanjani uma kunje bhuti? Ngeke, kuyasinda phela manje. Ngiyabonga mfethu.